Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena uthole i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusemathini ngalolo suku. Ingane zakwethu laphaya endaweni-ke yaseVerelemo eMhlasini ekulona-ke usuku lwanamhlanje ekuseni ngabo 8:30 esekutholakele owesilisa edendelezile emgaqweni enqunu engaqoke lutho nje, kodwa kuphela kubonakalayo amasokisi kanjalo-ke ne-under ekuthiwa-ke ibilaphaya emadolweni, kusolakala-ke engathi-ke ubulawe ekubona-ke ubusuku bayizolo kuzosa kube namhlanje. Lesigameko senzeke laphaya eMhlasini eVerelemo. Like ivideo, usubscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section la kwiZiku-Trend TV. Ngizohlezi ngikhona nguletheleka indaba eyitrendayo usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.